Sokuwe njengamanje sikhuluma ngomakoti oganile, sikhuluma ngomama onomuzi wakhe, qoka ithayithi yakhe umama, faka iphenti lakhe liyambamba liyamkala. Kuyiphutha yini, kurongo yini? Uma uthi kurongo pho yini wrong lapho? Uma uthi ku right yini right? Cela ukhulume nami njengamanje ku 0659337172. Sifuna ukuzwa ngokwesintu. Ngokomthetho wenkolo, ngokomthetho ade ucomment njengamanje ukhumbula ukuthi icomment yakho kunomuntu ofunda something kuwena, kungenzeka ukuthi wena kuhle, kungenzeka ukuthi wena kubi, but sicela ukuze icomment yakho. Ukhumbuleke lithi iBhayibheli lomzimba uyithempeli lika baba uNkulunkulu. Isho kanjalo ekseni. Uthi umbuzo wami mawuqala ukungena njengamanje isikhathi sami sithi 15 minutes before 5 o'clock ekseni ku Monday mhla ka 20 ku December 2021. Uthi umbuzo wami kuyiphutha yini ukuthi ubaba noma umama uyithola indoda ifaka ithayithi kwase kuphuma konke ukudla kamama kwavumela ngaphandle kwavele kwathi thwata? Hawu Tobone ukudla lokuthi thwata kuthi phixi. Hawu hayi mkhulu hayi phixi. Hawu kuthini ngizo? Hayi ngeke hawu yini uphumela konke ngaphandle. Ngcono uthanda ukuthi boom wow. Hayi uthwata ima kuthini ngizo? Ukuthi boom wow. Nanti to ka TikTok. Ima ngizwe ukuthi ima musukuhleka radio. Ima kuthini? Mina ngikhuza wena mkhulu. Kuthini phela? Uthe igama manje uyisebenziseni? Cha utheni wena mkhulu? Mina ngithe ukuthi thwaxa. Hawu sengisho ukuthi yonke izinto. Sisalokazi esingasaphenteli akusho njalo. Urongish. Urongish. Okay. Ngcono kubeka kahle nje. Uyabona nje uhlekani khuluma phela ngithini? Ayila ubeka kahle phela njengomuntu omfundisi ukuthi ukuthi boom wow. Ikhona ethi wow esizuleni. Ngizwe nawe uyaplaniza man hayi. Ithi wow. Labo khulu indaba yokuvela kwesithende sesinqe. Yabona? Yeah. Neshwaphe engathi insha. Angothi yabo. Zonke lezi zinto lezo. Uthola omunye amathanga kade ayoperator athungwa. Amanye nje manje wayekwazi wapho kana umahosha phela ngazi. Phela operation tholakala komahosha ba. Uyithola ukuthi wayinengozi yemoto. Manje ke usebhize ebhishi thwiqi. Angisho ukuthi kurongo. Ibhishi indawo ukurelaxa. Manje yabona nje ukuthi komkhulu nje ileli house ngicela idile nawe. Awukwazi ukukhuluma kanjalo. Abafazana ngoba kodwa into emnandi ukuthi la ku Facebook amadoda amayamba elengisile wona athi lexa ayilexezela wona akubhalansi akubhalansi lezo izimbili ezajwayele uNkulunkulu ayifunani kodwa ziyathandana futhi. Kodwa manje sibheke lampo ethu kutheni le topic omunye uzovika ngokuthi zikhona impahla zokubhukuda abantu abayeke uku-engage impilo yaphesheya. Mana-ke uqale nini ukungafuneki lento? Uqale ngoba sekukhona ama-social media noma sekukhona uqale nini ukungafuneki? Asiphawule egcineni mina mfethu cha ngiyabuza nje ngibuza yena ipublic le. Okay. Ukuthi uqale nini ukungafuneki? Asivele sigijime siye lana mfethu 08610300 vuma sawubona. Allo. Yebo. Yebo kuma ngizondizonde ngomtshemako. Hlala phezu kwendawo. Ngise Cape Town ngizothatha uPolopolo ngibheke eGoli mangifike eGoli ngise ngisimolo sami ngikhonzele kumkhaya yebo. Danke bhuti. Awusebonga emakhokho madoda. Amen. Angifuna ngikumphoqa kodwa njengamanje sesikule ndaba yokuthi kurongo noma ku right ukuthi umuntu ona 40 years kuyaphezulu ayobhukuda ebishi.
noma umnumzane womuzi. Vuma sawubona. Sawubona. Amen. Ngikho. Yebo ngiyaphila baba. Hayi ngikho. Angazi ukuthi sophinda ukuhlala ngikubenza ngazi namhlanje ngiyakwazi ukusumbolela ngazi. Ngeke baba awusisenze kanje sivele sibaleke. 0861010 300 0861010 300 angazi noma ikhona voice note laphana umuntu sesendile othi 065933 7172 065933 7172 siphinde sikukhumbuze ukuthi ama pharmacy kaKhethelezi wonke avuliwe nangomhla ka25 sizobe sine Christmas party laphana kaKhethelezi eMzo Lifestyle ake ngibone ukuthi ubani lo uthini ku voice note. Sawubona mkhulu Nongizwe lapha studio. Kunendlela abantu abangaqoka ngaso kune age regardless of ukuthi umuntu une position enkonzweni noma yini kune age nje la sekufanele umuntu wesifazane awuhloniphe khona umzimba wakhe. Kuneyindlela la umuntu angakwazi ukuthi aqoke khona akhave kahle nje kodwa futhi akwazi ukuthi enjoy beach. Kunalezi zinto ezithengwayo ezifakwa ngaphezulu kwawo lawo my tighty nawo lawo ma bathing suit ogqokayo ekhavayo nje umzimba ukwazi futhi ukuthi ungene emanzini uphinde uenjoy ngoba kubukeki kahle mase sibuka ezinye izinto. Umzimba wami awumdilike. Hawu. Umzimba womuntu wesifazane uyadilika ngizwe. Uqinisele lo sisilo. Ususidilizwa yini? I-age nokuthi ne-mileage. Okay asize umuntu. Mileage. Sanibona mkhulu nomacingwane niyaphila kodwa bafowethu. Ngiyathemba ukuthi ni right. Hayi ku wrong nje uqoka i-tight umjithu ejimini. Ngikubona abayinto bayejimini. Sekuthethwa xa nje ngeke mina ngikubona ngaqola isikhindi nje sonke isikhathi isikhindi hayi abafana bamanje. Usukalekile ke manje usisikapuluda hayi ngeke yabhetha lento. Undoda ndawo la usesitangeni. Vuma sawubona. Ulizwe igama lami Twixi. Alright asizolandelayo. Mkhulu Nkosi yami ezinye zezinto ezangibalekise beach lezo akubukeki nje kubi ukubona umuntu omdala eqimbile hayi kunyanyeka nje kunyanyeka yakhona ukuthi bayamakhangana kodwa hayi kubi angeni nje mina manje beach ngesikhathi zamabhizi kona ngabona kabi. Vuma sawubona. Baba. Siyaphila kunjani baba? Ngikhona baba umzozo ngibingelele nobaba ungqulunga. Baba ngokweBhayibheli baba lithi umzimba uyithembele kaNkulunkulu ngakho ke baba umzozo akubukeki nje umuntu noma umuntu wesilisa baba uveze umzimba laphana emabhishi. Kusho nje umzimba baba. Imake ngibuza baba. Uthi wena uyangizwa baba? Lo baba ukremile kahle afuna ukuthi simbuze anything. Uthi ngeBhayibheli right ngizwe awuphawule mfowethu. Sikhithi. Into engayisho mntaka baba lapha ukuthi mfowethu ukuthi ubonakala umzimba womuntu osifazane noma nowesilisa ikakhulukazi usemdala uku-enjoya ku-right. Mina ngamzala lo sizwe uqeda ukukhuluma la uku-enjoya ku-right kodwa umzimba wakho manga laphana uthi uyabhuda ungena isihlabathi bese sikhuquze anda lapha yehlithi noma itshelithi lapha wajoveka kabi umjovo waphipha nali iqhube esiqineni lapha noma isilonda thizeni yonke lento leyo uyilulaza wena ukenjoya bakwethu it must be unlimited yabona. Oh, must be unlimited. Yes. Kodwa ukuhlonipha must be always there. Yabona. Ingane encane kuphela ngane fana ingane ubone ihamba nje ngevovo, ngepipi akunankinga. Ngeke indoda endala hambe ilengisa amasende nje. Kurongo konke lokho. Uyabona. Ngoba uyakuyabatshazo. Asizone inkomo bangithi yabona. So ibalekile lento lehamba umuntu phaxa amasende ngapha ulithanga ngapha nangapha irong yonke le nto nomuntu osifazane sifuna ukuzwa ukuthi ngokwasesikweni khona kurongo akukho wrong ngokwasesikweni
ukusihlonipha lokho isiko nenkolo phela into eyodwa. Okay, so akukho wrong kwasisikweni. Cha kura ngisho ukuthi lento engishoyo mina impendulo eyishebo le ishebo le ihlanganise kokubili isiko nenkolo okungafunwa inkolo kufunwa isiko bese kungangitshela indaba yama wish list yabantu ukuthi ufisa wabo ngabe kunjani ngoba into engayifuni ile ukuthi ke isiko nenkolo uthola ukuthi besebenzisa abantu bese becindezela abantu ukuthi ba-enjoy kodwa abantu abangalahlobo ibhishi futhi okunye futhi sekuvumela ukuthi lezi zinto singazazi sizwa amafoni lawo amafoni lawo into ebengafuneka emncwabeni kodwa manje makufika amafoni ihona sihamba phambili yabona ihona sihamba phambili and then because of we are slowly getting to the western culture no kurong uzokube wrong ngisho kubelungu njoba besho ngamathi angashobene ahangatha fazwe ngesibhambi sohlwayisha yabo ilonke yonke le nto leyo kuthiwa indlela ozogqoka ngayo yile ndlela egqoka imvakazi exactly so njengamanje sikubhekeni la ukuthi iqiniso lithi thina abantu abamnyama silahle ngikho sazi thina noma lo azi noma yahlola hayi fanele ukuhlukanisa uma angihlole cha uke kubona usukora nje yakora le kusima yakora mayi mayi hayi angihloli senyameni sithatha lento siyibuyisele embe mandulo uma umakoti ehanjiswe emzini thiwa uzoshada wenziwa lento okuthiwa kuyalwa indlela ozogqoka ngayo ngaso sonke isikhathi abasemzini abekubona kuyofanele ugqoke kanjani kanje idlozi ulihlonipha ugogo wala ekhaya umhloniphe ephila noma enjani esengasekho emhlabeni ngoba ukhombisa ukuhlonipha uma manje uyebhisha ugqoka itight usiswa gqoka nevest yakho in uthi uhambisa izingane idlozi alikuboni ngaleso sikhathi liyakubona uzozwa kuthiwa umunye uthathe ulwandle lamhambisa lwahamba naye kwesinye isikhathi sokuyisidala esithukuthele ngoba awusagqokile ngalendlela ofanele ugqoke ngayo kahle mina kuya ngami ngabe ngithi ulwandle lungenwa umuntu one age maybe ngachitha lapho mkhulu up to 35 imangichaza hayi uyachitha izwa ngiphinde ngibuyele ngithi mina so ngayishikoyila silibele indaba yamahlobo okay lalela akubukeki ngizwe ukuthi izingane ziyagcuma elwandle nawe futhi umdala la uzuyayishayisa zingena ngaphansi kwakho wena ufuna ngaphansi kwami uwe odlalela ku territory yabo kahle if ever bekuthiwa ngizwe impilo ihamba kahle bekufanele nje ube ne swimming pool yakho kwakho la uzogqoka wena ngalendlela uprivate it's your private property but indawo yomphakathi of which indawo ongathi sijabulise umuntu ekhona futela wathi shitha la kwempepho impepho kwakho kwakho it's a private property ngiyizwa leyo nto laphana mfowethu uma ngabe ubethelwa nomethakade ngeke lalela ngizwe asingabalahlekisa abantu iqiniso silikhulumeni ngeke umama umdala number 2 esontweni size sakugcoba ngamafutha sathi wena mkhokheli okhokhela ibandla wena oyalingane ekugcineni siyohlangana nawe bishop ufaka itight akubukeki nje leyo nto leyo nto ufake abanye bafake namaringi bamikabi enye into bamikabi manje hey ufuna ukona ngabakhokhela bashoyo wena usubona abame kahle nabanye manje bona lalela ungani yakwethu uyabona eminye imizimba yabantu iyaphumela yabona thola ukuthi ngamaqhubu alenga amunye yabona manje bosebona angithi ukhobulela nje ngoba akubukeki ukubukekayo wow lo wawo kadusha ngoba ukuthi labawuthende babili kuphela ozobona kubukeka kubo uyabona unxaphe kuyakhona kwayikhona lokho ngizwa silikhulumela iqiniso kwayikhona lokuthi ugcine sowubona ababukekayo uthola ukuthi lo makoti ushadile uyogcina phela iswa lincishwa phela yikho lokuthi wazwama kahle uhlonipha umusi nje yabo wazwama kahle okuyinto engekho right ngoba ufana nokuthi uyayidayisa lo mama manje intante ebhishe eshadile intante ebhishe ahamba nqunu
awuzothi bengihambisa abantwana mawuhambisa abantwana hlala lapha ube nalama umbrella yakho uyihlale nje ubuka abantwana bakho bebhukuda awuzwe lezinabo ubujele phakathi afuqa 087550 087550 na futhi 1177 inkolo ibheda kakhulu abafuna ukuzohlola kakhethelezi 063 ukhetheleza kavalile ngisavulile nje ngiyasebenza fonela inamba ethi 072 1234976 ngenze ukuthi usuvalile emsebenzini usunaso isikhathi vele uze ufone nje 072 1234976 063 noma i-landline nje uthi 087 550 1177 mina ochiya umtolo ngivumele ngiyolala ngoba kade ngibheke ngawayizolo ziloko ezibuyile nje nami ngisayolala nje awelilodwa ke bese ku right bese ngiyavuka ngibheke esigodleni ngiyohlola abasendleleni esigodleni uNkulunkulu abenani anibusi I love this anthem mkhulu usibheke esigodleni sizobheke emlumzo lifestyle siyo enjoy kunini enjoy ngithi usaphindela by the way imzo lifestyle sivuliwe mawufuna ukurelaxa it's a Mkhodi Monday namhlanje iMkhodi Monday hambo izwela umkhodi wakhona ukuthi unjani location mzo lifestyle noma location uthi Cottonland